Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo kule channel bese-ke wena uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu kunale nsizwa le ela esithombeni le oyibona esithombeni, igama layo ke akunayo, mhlambe abanye bazothi mabeyibona ubuso babujwayele. Le nsizwa ke ike yatrenda kakhulu kuyona ke lenyanga. Le nsizwa le ingumdlwenguli, bikade idlwengula kakhulu ingane ezifunda esikoleni ngala esikoleni ekuthiwa ibiza imali. So le ndoda ke ibe isibaleka yayobhaca ngala kwaNdengezi, nendawo ekuthiwa isitshela iminyama ngala kwaNdengezi. So wavela umbiko kuthiwa ke ubonakele ngala kwaNdengezi, asuka basuka otaximan bangakhona bangena ekhwantamini bagcwala babheka khona etshela iminyama. So bafike bayibamba-ke indoda, bangaxoxa-ke nayo kodwa babiza amaphoyisa, then indoda yase iboshwa. After lapho-ke le ndoda le ibe isigula e-police station, ibe isizigolisa, then amaphoyisa athe asazama indaba yokuthi ayisize indoda. Kulukudu yavele yabaleka indoda, yangena nje ehlathini leminyama yangabe isatholakala. Then ey'nsukwini ke futhi then ke bese kwenzeka ukuthi-ke le ndoda izame ukuthi-ke ihambe iyinyanga, izame ukuthi-ke iyoyiqinisa ukuze amaphoyisa engayibambi. Ibe isiya-ke laphaya endaweni yaseThekwini kunehostela laphaya ekuthiwa-ke iDalton, iyenyangeni yakhona. Kanti inyanga izothi-ke isamsebenza ngaleyo nsuku njengomuntu ke phela i-client elifike lachaza-ke istori esi-wrong, kanti-ke inyanga kuzoba ukuthi-ke udaba izozwa ngalo, ilibone ku-social media, then besibone ukuthi lo muntu lo otrenda kangaka ku-social media yazi umuntu engimsebenzayo. Kodwa-ke bafethu, okuningi nizokuzwa-ke ngayo inyanga bafethu. Ngiyiphethe-ke ivideo yenyanga izichazela yona ukuthi-ke lo mlisa lo yambamba kanjani. Nayi ivideo iyalandela. Le ndoda-ke la ifika iwumuntu oxabene noma wenganakhe, balwa bagwebhana babekana isandla-ke. Siyazi izithandani zihlezi zilwa othandweni, into esiyaziyo sonke leso. Kodwa into ekhala ngayo ukuthi uma wengane unabafowabo abayizikhwaga bashayayo, ngazi noma bayizinkabi noma bama-owner futhi banawo no-collection namaphoyisa, ngazi noma abanye bamaphoyisa bayacindezela manje bayamfuna. Hhayi-ke sonke siyaxabana namakhosikazi ethu noma bengane zethu, hhayi afune ukuthi hhayi ufuna into yokuthi-ke athi kuzoqina kancane-ke futhi, yabona. Futhi imali owahlephula nge-1,000 ezabe yalethe enye imali. Ngimnike imithi mina ahambe, ngambhizi futhi kakhulu la ngoba ngihlezi ngibhizi, ahambe nemithi. Ngithi ngiyangena ku-TikTok sekudlula isikhathi futhi, hayibo ngibona ungizwe namuntu ekuthiwa ugodole bayabhikisha emaphoyiseni, bese ngithi sengibona nezithombe ngithi hayi ngeke lo muntu ngiyamazi, lo muntu usanda kufika la ekhaya ezoqina lo muntu lona. Hayibo istatement sangafani nalesafika sisho phela moya inyanga umbuzo umuntu imbuzo eminingi. Ngigijime ngitshele laba kantshanga senkandla la, ngibabuze le story bangasazi, ngibavezele izithombe ngithi lo muntu wakwafika la futhi usazobuya Sharadi ngiyamazi. Mefika noma ngingekho nimbambe ngize ngifike ngoba lo muntu udlwengula izingane, akashongo la kumina ukuthi wenza lento, ngaba ngambamba semthani. Nangebala ngithe ngihambisa ingane ecrash, ngafonelwa abakaNongoma abahlala kule ndlu le ukuthi nango kusekhona ingane, ngayigeza ubuso ngayiphuthumisa ecrash. Ngaphuthuma sambiza nomfana kaNongoma, sambiza-ke ngagijima ngawutshena esitolo labasenkandla, esitolo laphana ngibabikele ukuthi mefika kabanjwe ukuthi sekunjalo-ke. Sakhona-ke kwayingona sekufika amaphoyisa. Umbhemi engangimgade naye wakaNongoma ngamvusa ekuseni egqoke utrunk, kade sebenza ebusuku e-security. Uyehleli la, ehleli la lo mbhemi, senzela ukuthi angeqi ngewindi ngoba even amaphoyisa ukhiye ngawafakela phasi kwesicabha, ngimbhekile ngenze ukuthi angaphumi ngewindi. Nimvalela endlini? Simvalela endlini la. Yes, efike ekuseni, ngafolwa ekuseni, ngafika ehleli lapha evrandini lapha ekuseni ezongifuna ezifihle ngejacket.
Kanti akazi futhi ukuthi uyafuna kanafoni waba akasenawo namafoni kahle kuyamtshela ukuthi wena ufuna kokhozini ufuna ko social media wena udlwengula izingane ucabanga ukuthi mina ngisazi le story ngisabambe lesesidala Lisama wena kanti mina sengisibambe ku social media story mina into engisiza kulomuntu ku social media ukuthi ngibone ukuthi lo muntu uyisigebengu ngangingazi kwayilonto mina hayi ngambamba kanjalo ke safona le kanjalo ke ngagijima ngawo story base kunjalo ke ngabiza abantu ukuthi hayi bese kunjalo akabanjwe ke samgada lo mfana ke sambamba kakhiya amaphoyisa ngavala ukhista ukuthi akavule ngale ngenza ukuthi angaphumi ngewindi kwame kwabaleka sisanga samthola yebo into enjalo kodwa nje wefike yena xabene noma wengane kanti uma wengane unabafowabo abayizikhwanga ezoqina la ekhaya sokho kanti umuntu ulala nezingane zesikole ngathi hayi ndoda ngikufihle mina udlwengula izingane mina uyisigebengu wena sengizwile emisakazweni nako TikTok ukuthi wena uyafuna wena awushongo wena la kumina wena ukuthi wena kanti udlwengula izingane ngathi hayi ndoda hayi wena ngiyajele wena manje awusayindawo sambamba kanjalo kodwa kumina wefike njani exabene noma wengane unabafowabo abayiqhwaga abashaya ababulala abadubulayo futhi abacindezelayo nangamaphoyisa abanabo nabangana bamaphoyisa into enjalo ngesikhathi ngimbaqa ke ukuthi kanti wenza nje ngabe sengimemezela ke labo makhelwane ngawuziveza izithombe zakho ukuthi noma kuthiwa ngikho ngoba ngumuntu ohleze ebhizo kuyaphume niba kwenza sure ukuthi niyamgcina lo muntu ngize ngiphike ningifonele ngobuya noma kuthiwa ngilaphi ngoba na ngesikhathi efika lana mina bengingekho ngihambisa ingane ecrash ngafolo lo mfana kanongomo security oyisebenza ebusuku wesevele semazi ke ngoba sasesimbonile vele sambamba kanjalo manje mangabe esebuye wesibili manje usezokwenzani mayesho uzonyusa amandla phela ukuthi ngeke ndoda insebenzo yakho yinzima kakhulu ngiyayibona iyangisebenzela ngicela ungenyusa amandla ke manje ngoba manje na amaphoyisa aseyangixina kakhulu nakhona ukuze ngikwazi uba ngihlaba umkhosi uba Ayike ngazawethu ngithembe ukuthi ke ivideo enizibonele inyanga yakhombisa ubuhlakani obukhulu nanokwazi nje ukuhlonipha umthetho waseNingizimu Afrika ukuthi umuntu mayonile umuntu mayenecala ikakhulukazi enze icala ke elifana naleli lokudlwengula kungcono ame ngokumsebenzi wakhe kodwa ebese ke elandela umthetho bafethu ke sishayela ihlombe inyanga yenze into encomekayo kakhulu make sure ukuthi uyayilike ivideo uyasubscribe kwi-channel mina nawe ngizohleze ngikhona la ngulethela ke indaba ezitrendayo usuku nosuku kwamanje bafethu asiphinde ngihlangabezane kwivideo elandelayo.